Itsi eduna. Yiphi? Ili akele mfethu iziyangithola mfethu. Kodwa nisazifaka la iwosi ngizonibona manibuya. Ya mfethu niqwashe yonke indlela nihamba nibheke. Okay, sure. Kanti sikhiphani kanje? Sefethu kudala lufikile lawa. Kunini nihleli lana mfethu lindene nawe kanje? UPantustela no-Ayas. Hayi Ayas bathe bela elokishini bophanda mfethu yabo. Yabo senibaselele nokubaseleka ngoba fanele basenila elokishini nami nje uyaphanda ngoku. Yabo mfethu la majetha siyangigqela. Ngithe masihlangane la nje wena ulana mfethu yabo. Ngoku sewena sevela sebeze ningakafiki ke lapho nibabizelana bona. Sibizelani kahle kahle la. Kusena mfethu ishubile la phandle la elokishini ishubile kakhulu mfethu. Ya into engibasela mfethu la majita angafikile akanoba ndothini la kuwo mfethu. Indaba yokuqala ngibambile ikhona ngoku sanda kubamba ikhona. Last number. Lo mjita usewosi lo. Ushayiwe mfethu. Le ankele ushilizwe namfethu yabo. Yo usho kanje? Yo Phela namfethu indaba yamajita lamfethu wena angafikanga. Ngifuna baxele into ezijina namfethu. Uthi lo mjita usewosi. Befuna sihlangane sixoxe ngeyo nto leyo namfethu yabo. Ithini into kahle kahle thina sokwenza kanjani nje bengekho yena. Oh wena mfethu angiyazi nami sengithulele ngilani ngoku. Kahle kahle manje sifuna siphume singene la elokishini sibheke abali lamajita ngoku. Ngoba azovela agqashuke na. Hayi Umjita uzowagqashuka. uzowagqashula nyani futhi funa siphume lana sihambe siwajonga lamajita yabo. Mfethu Yo. akho nto la kuwena mfethu noba ngikwani mfethu. Ah kuyabheda la. Ngiyobhema kanjani nami ngiphume endlini ngigijima ndiza la kuthi uyazifuna khona i-meeting oyizele yona lana. Likhona ishumi la kumi. Bave sobhema lo mhlophe ngoku asikho into esingayenza ongekho last number. Bave siphume sela isitolo yabo. Yo wena mfethu yasikwazi ukuya la sitolo. Xa sibheke i-coast mesiya khona yabo. Ingxaki esingathi wena mfethu ushilise yingozi kakhulu. Abantu basemqwalasele. Kodwa nathi macaba silahle uzoqashula. Yo mfethu, kodwa ngesihlale mfethu. Yabona umshikashika sokusha kakhulu. Yabo. Okanye masixhumele noma ngumntwana okanye sihamba le ndlela siphume seqhamuka emva kwesitolo yabo. Ya, yabo uma sesigqiba ukuthenga ugwayi wena mfethu yabo. Siyawabona amajita. Qhaphela sihambe ngoku se-early. Siphuma le ndlela. Kanti amajita ndibathanda, ndiyathanda ingcono. Kusena mfethu sadibana nomuntu olahlileyo wena mfethu vele ziyasha. Ya, shaya imishini vele. Vele mina ngigcina ukusebenza nomuntu uyabo oshesha kakhulu. Wena ndikwazi. Le ngontata ncane ndifasti kakhulu mina nje egijimayo inje mina besihambe ngoku. Gijima la. Sisifake ndoda. Yebo nasishiya phela bo. Ah! Ebo shumile ndoda. Hayi mina mfana ngiya nje nawe. Nina. Baba. Fuck! Yes! Shit! Cabanga ukuthi uphumelele sukuma baleka kodini. Baleka. Baleka pharandini. Shit. Sukuma. Shit. Sukuma shit. Yes, face. Woza la. Like ngisesitolo ngiphuthuma khona ngibejwayiselana mna. Yabudlale kakhulu. Ngisheshe nje benilana. Seyilethe kanjani lapho? Hayi kangako. Ikanti la razo nje leliya. Hayi hayi ngeke. Yo. Habe naso. Bebonani ya. Esa sticks. Hey, nani? Nibe hayibo. Eh. Hayi dlala yabo. La ngifuna ukubona uba ngeke ushe lesifitini yabo. Afetha udlala ngami nani? Ya, ngiyakubona uba hayi ngeke ushiye mase kushubile. Yo lo mthetho udlala ngawo ngigijimisa kanjena mfethu. Hayi khululeka Yo. wena yabona. Ubona kwathi yakhe kuyanishiya nama seyishube kakhulu. Ngishiyo ndathi akho umuntu ozayo lo mfethu. Hayi khululeka. Uma udlala uba ligwala. Khululeka shisa ugwayi wena. Yabo hayi mfethu ngitshela mfethu. Ngithatha kancane. Hey meyishubile uzothini ke? Hayi khululeka wena yabo. Uzobona nama sekubona uba akushubile. Hayi wena mfethu anibafuni abantu abangigqilayo. Hayi khululeka ushisa ugwayi yabo. Ya, hayi phela umuntu uyadlaliswa yabo. Yabo nje ubudlala kuzophela ukudlala ugqile. Hey, hey, nami ndiyalazi la arcade, hey, yabo. Ndiyayishubisa, ndiyayishubisa kodwa nawe khululeka yabo, nawe uzobona uma seyishube kakhulu yabo. Bengifuna ukubona kahle kahle bayishiya nawe. Ngithanda ukusebenza nomuntu oyishiyayo yabo esifitini. Hey, sendiyabona elirazo la emva kwami selindibambile mfethu yabo. Kodwa ngcono ngoba ungishiye wena yabo. Elarazo yena, yo, liyababetha abantu. Hey, bayakhala abantu la ngaphandle. Hey, hey, ayisikeyifa yabo. Yizwa. Mfethu usheshisa sihambe sobheka amajita yabo. Ya, hey, kwawona. Ixesha liyahamba. Anqabile kwawona ngoku, yabo. Yo, hey. Mfethu, oh bhema sihambe mfethu. Ingaba shamushikashika wodwa Mfethu sihambe ke. Abephumile la semfuleni lapho. Mfethu. Ingaba khona Sibesiwe la semfuleni so sihambe phansi ko ayazi mfethu yabo. Ya, Mfethu kunyane lo mfethu. Sente kwanje sibabona. Vele siyafika nisi. Sifike nini la siyakhona kanje. Hayi mfethu naku la ngemvu. Kunini Sesizofika vele. Yo, yo, yo. mfethu. Senibanjwe nale cawe lenjini. Hey, hey. Ayazi into ininzi imfula mfethu. Mfethu. Kanti kahle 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 kuphi kanje yena ayazi. Ilanga liyashisa mfethu. Kuphi kanti kwabo vele ayazi. Hayi nawo ngala mfethu. Hayi hayi hayi, ngeke kufanele sithi jonge la kwabo. Into nje ncawe na mfethu. Ingasekhaya yabo. Oh kusenensuku engaveli pha ekhaya. Yo, waqhubeka kudala kuya kwesakho kanje. Yo mfethu athena kudala nxa le cawe lengibale isicelo. Bazi simthole la mfethu. Hayi ngenze kuba yiyo kanti. Hayi kodwa sithi nje ngeke wenza simbone. Sithi nje kancane. Mfethu ke masike masike sime kancane la mfethu yabo. Nxa sizovela phansi edladleni yabo mfethu. Hayi okay yabo. Ngathi ngiyento lapha kulo ayazi yento nini. Eh ntwana. Iya. Oh hayi ngiyazi. Ekusodini. Usala. Hayi khawuleza wena. Hayibo. Nentoni ngayo? Hayibo. Hey. Gijima kwedini. Hayi basicela ngoba. Lawe. Zambona ayazi utheni. Ayazi ayazi mina. Eh ayandi wapha kuni kwedini Hayi bona qhuba kudala umbona mina. Hayi kwedini. Wahamba sithetha nawe ngoku. Eh amantwana abanjani kade ngoku? Hayi vele ngusothini thina ngoku. Mfethu into iyi-one le ngifuna ukuyisho la. Asibe sihamba noma sofika khona pha engojini. Hayi vele masitha kodwa sihambe ngapha sihambe ngapha. Wamve kungakoni la vele. Hayi kasikhambe. Hayi siphume kanje. Ancango ndoda zidine. Hey, usheshe mfethu, sasisicacile. Ngibonile. Bese abanye bamnikelele kahle ngibathandaza kanje konyini ngifundekela namhlanje. Yo, kazike ndoda. Ndoda, hey. I think ayazi loleli lana. Buye kanye lona kunesi mfundi. Ngaqila ngokulala emini kwenzekani? Sizolala emini kanje. Yo, mfethu. Hayi hayi hayi. Ufakile ngo namhlanje ndoda. Eh umvuzo. Eh, ndoda uvuka ayibo sithini nani. Hayi ndoda. Kanti ukuthera ndoda. Walala emini. Madoda, hlala lapha phansi madoda, kube khona lesikhathi sesihlanu siyahamba. Kwenzakalani kani? Hayi wena mfethu siyangigqela namfethu. Ngasigijimisa nje kanjena namfethu. Kunesi mfuna lo muntu. Yo, lo mjita lo mfethu. Oh, Usuka oh. apha wena vele. Eh, ndoda. Njengoba nibona le dibidi madoda semva kwenu. Haha, yabo six balindishiwe le lena. Amajita vele ahambe engashongo mfethu. Lalela. Aqalanga. Mina lalela. Sebenza nodwa. Mfethu. Yazi mfethu, Sesebenza nodwa. bendihamba noSithera la. Yo mfethu uthini na ngoku? Asife siphumeleni lapha phandle ngeke. Sithetha kahle pha phandle. La kukhanya khona mfethu. Andiva kahle. Yo, mfethu. Andiva kahle bafika. Hayi. Inzima nto. Sizofike ngiyifayele amehlo ngoku mfethu. Yes. Yo sebemqashulile nje kanjalo mfethu. Asife sihambeni sothetha la phandle mina mfethu yabo. Uye sobona kahle la elokishini. Sobona into eyenzekayo mfethu yabo. Ngoku phela sobe sihlale kanjena lana. Sife siqhamuke akelele mfethu yabo. Sebe sithetha la phandle singumandla mfethu. Singumandla mfethu sihambile ngeke. Iziko mfethu. Shiya lento la sithengisane. Mfethu. Lezi zinto zenu bade bengixelela ke. Lecawe nayo. Hey, unini lo mfundisi simele sicela. Unjani? Enhle hayi sele. Hayi ngiyaphila. Ngoku eyanto ulimaze ngamaphara wabanjani? Hayi sendirait mfethu kwami nje ndifosile nje ukuthi ngibuyele ebhizinisi kade ndifuna uzobonana. Oh, ngcono ke xa siwaba right. Nami phela bese ngiphatheke kabi ngicimba ngosabuye lapho. Phela nophembe sebendihleka. Bebesehlekani ubuye. Hayi bo bebehlale nto phela ungasabuyi. Ikule funa ethatha amaphara ayithole. Hayi azange ichole. Hayi bubambisela le. Enkosi. Hayi bo. Bobani ababathethayo? Amaphara. Yo hayi othi ngibaleke. Ungabaleki funa kulapho obani. Lesiphuthumisa ihlathi lonke wena mfethu. Hey, lamjaka thuphulethe wena mfethu. Wafaka ngumfethu umjita lo. Yo, ngimshiye egcwala phana wena mfethu andibani uma kwenzekani. Ayibona Hayi samfuna isithera. ikani yakho. Hayi samfuna. Nazinga nini uphanda kanini. Ayibona ikani yenu ke. Ndimi endanifundisa isibhani. Ngoku nina vele ningaqali kumi. Boqala kumi bafethu. Nini nazini ngesibhani nini. Ayibona ke le nto ke. Pha ushaya ithubhulet. Hey wena mfethu, lambeka phansi. Bese sithi kalona wena mfethu, nami liyangichitha mfethu libeka phansi. Hey, Ayibona inkani ke niyisebenzisayo. Ihlathi ngongowena baleka. Ofethu lo mjita bamdubule mfethu. wophi umjito wena mfethu? Nasinabo mfethu. Ngoku uthi ehlale emthathuleni lo mfethu. Besokuthola phansi. Bese sisifake Ngoku masesiphaya fanele sithethe ngale ankele. Ukuthi fanele nathi silichithe. Hayi selichitheni. Nesibene ecaleni mafethu eli-ankele. Ngisebenze kahle. Fanele silichithe Qha kuphela, qha kuphela. Usibhema kanjani? Yo, mfethu. Eli-ankele simise kabi ngoku. Akela lapho lona madoda caba lizosimisa kabi la. Alazi lifika ngoku nendalo lifika ngoku. Wena kalitheni ngalona Selifika ngoku? seliyashubisa. Ngoba lo mjita lo uke wafona nomfethu yabo. Nami Bathi sodibana phaa engotsheni. Nyani wena mfethu. Hey. Asisifake nifake nifake kuyena mfethu. Eli-ankele limele siyifake napha kuyena mfethu le ndaba. Fanele silichithe. Ayazi le ndaba mfethu. Hey, Yo mfethu. lesibeke ecaleni. Izoba ingxaki. Yabona ngofa ugoduke hambe ngibona kanje. Hayibo uyaphi? Hayi yenza ukufonela, yeah. Okay. Bango bo. Ungathile kwekwe ikwazile nje le ndoda. Ifunani phela la? Yena namhlanje ndiyazi namhlanje. Hayi ndobe niyiphinde le na. Hayi wena mfethu siyeke kanje mfethu. Sibona ke izinto. Yobe inyandibheke indaba le yabo. Semfethu grand kodwa. Sho kanjani grand uyupiduna mfethu. Sendleleni epha ihontshini vele laba test bane khona. Okay mfethu hayi la nisifaka mfethu kanje. Sure. Mfethu uthini kulo? Uthini mfethu? Uthi masidibane vele pha ihontshi bo. Okay, Somthola khona. Singalibazisi semkhona. Asimam. Tingataka nje mchini. Hayi bo, ayakho nje lomjita lana. Yabona ke ngoku. Babe ngase phela lafika madoda lana kwenzekani? Hey, hey. Lesikwazi ukuthi kuhlala la thina sibe silingene naye. Usedul. Shayisana ma. Nangu nje lo. Hey, umtshisa lo. Umtshisa umtshana. Singenile la sangamboni nje. Hey. Sure. Hey, hey ma, ngiphathe kahle njengoba bengandahamba ndathi shela kancane isikhathi esincane. Afani kuyancenga abe. Hey, ngaba into ngandingenga futhi. Anzima khona elokishini hey yabo ushube kakhulu. Yabo kodwa umuntu ophethe isitori kahle yabo ayazi. Yabo. Okay, ayazi mfethu awuzwe lesi story na mfethu abazithini kahle kahle. Kona wona ndangapheleli uphi usithera mfethu. Beselaphi mfethu yazi. Usithera mfethu mina ndihamba la mfethu sisiyophanda la elokishini la mfethu. Kodwa niyandazi nokubani? Ngikwazi. Kodwa ngisuqa kodwa. Ithatha lapha lokuphara kodwa. Yebo nguduna nifaka kule nto nami sengingenamali ngifuna imali. Ikusala kodwa sukuma kodwa yonke into kuduna kodwa. Yonke into nenza kodwa. Hey bana shit. Hey. Saba msuku. Sukuma. Yo. Epolice. Yo. Kodwa ngisendleleni zapha msuku. Sawa la. Mana. Wona namhlanje kodwa. Yonke into endiyifuna kodwa namhlanje. Udala kodwa nini gijimisa noma kodwa yini? Ongibhekile noma kodwa yini ugijimisa lonke elihlathi kodwa yini? He? Kodwa yini ngoba sithi nami. Soyandazi ngoku kodwa yini? He? Soyandazi. Yangithetha nawe uthi ah kodwa yini sekumandi ngoku kodwa yini? Ushukela lo kodwa yini? Yeva? Ungigijimisile kodwa yini? Unesibindi ugijimisa udala kodwa yini? Bamela hey uthani? Hey, yazi into kufanele wena ukuthi uyabukhuluma matata lo yihlo omkhulu kodwa yini? Bamba la nayo into kufanele wena. Wo. Ubullet. Hey, hayi le ndoda shota iva le razo le. Yabona le razo lafuna seyicingelene icebo le razo. Yabo, ngathi behle icingwe yona. Ngoba vele sigqibe ngalo qha. Yamabelako. Yazi hayi uKing bengendamfonela bafethu yabo. Njengoba bendendamfonela ngile esibhedlele yabo. Wathi uKing wathi ndamtshela indaba le razo le njengoba bendishayile. Wathi uKing le razo le bese siyiplanele yabo. Sesiyiplanele le razo ukuba sicisha kanjani yabo. Ngoba le razo leyona seyithinta nayo bafethu yabo. Kodwa ke bafethu njengoba bengekho for u-2 days yabo ndingekho. Ungathi ukhona umuntu ebesemthumele yabo. Ozoqondana ukuthi kahle kahle nguyena ozokwazi ukushaya le razo yabo. Mfethu akusebenzile. Kakhulu kakhulu. Ndoda, nosimisa kabi kakhulu futhi. Hey, Ya wena bafethu bese ngibalisela uba ngoku bafethu njengoba bengendafika wena mfethu ungathi khona missed call bezama undifonela phofu la efowunini nabo. Ngoku wena mfethu kufuneka ndizame ukubuyela kuye emva ukuthi ndive ukuthi ke ngoku ithini indaba yalo mntu okanye sendawo yabo. Ngoba ngathi into esheshayo le nto ndithanda ukuthi uyibheke. Masesishaya le raso le bafethu. Yo yo yo. Yiphela simise kabi phela ke ndaba. Kancane kancane thulani thulani. Ekusekhe. Sure, that's not grand. Sure mfethu, wena ndizibonile mfethu ii-missed calls zakhe eziyi-2 njengoba ndishilo wena mfethu ukuthi ndisathi sheyila esibhedlele yabo. Kuseni, manje ubuye nini ehosi wena? Ndibuya ngoku wena mfethu, kahle kahle nami ngibone ezinantsika ezi-missed call eziyi-2. Manje wena mfethu ngifuna ukuqonda uba zithini mfethu nanomjita lobothi ozomthumela la ezantsi. Oh, alright, hayi man, hey. Yazi le ndiyifunayo ngoba lo mjita lona ugibelile ekuseni, yabo. Oh, sesikile. Ya, sesukile, ngifuna ukuthi nizifake la ibhenizi, yabo. Okay mfethu, yazi ntoni nathi siyasuka ngoku wena mfethu sizifaka phaa la ibhenezi yabo. Mamela-ke ntwana yami, into engifuna ungincede ngayo iyi-one, yabo. Yabona lezi ntwana lezi, uma ngabe niyowenza lo msebenzi lona, cela ungazifaki, yabo. Athi-ke, ndiyeva ngokulo mjita lona mfethu lena target, yabo. Uthi kunale ntwana le kuthiwa nguduna lapho, yabo. So bengicela ukuthi kube yiyona osifaka kakhulu kuyo yonke le ndawo. So kufuneka kube khona umuntu ozohamba naye ngolala lo mjita ngoba ngithe uzohlanganiswa amajita awu-2. Yabo. So sifakeni ebhiniza, I'm sure sefikile esitobhini ebhiniza lo mjita. Okay mfethu, yazi uzifaka no-Ayas noduna wena mfethu yabo. Ya, sifake noduna ntwana, sure ne. Sharp, sharp. Yazi na-States mfethu nawo Ayas yabo. Mna ndizohamba noduna wena mfethu sihlangabeze lo mfethu yabo. Nina bafethu nenze sure uba anenze niks yabo. Until nize ndimtashe. Yabo. Duna mfethu asizifakele phofu bafethu. Asizifakele. Bafethu. Yes, nawe Ayas bafethu yabo. Thina ngosozifaka la noduna bo 2 hours nje kuphela yabo. Nina benifaka la elokishini nibheke ke States wena mfethu yabo. Nawe Ayas yabo. Ayas wena ubonile kuba sikhiphane wena mfethu. Wena ubone kahle yabo. Ake nizifake bafethu la elokishini thina bathi shesa ubhala mfethu. Hayibo mfethu ngibani mfethu avame la mfethu alahla indlela masiqhama. Hayi wena ntwana into eqwazayo lena. Solola nikhona nayo ikhona. Mfethu wathi akekho mfethu umshini. Yo, wathi akekho nami futhi angiboni nje. Ngeze ukuthi nguyowa. Yowa. Ngangalothemba nje. Sho kanje. Sawa madoda. Sure kanjani? Sawa bamba kahle. Sure. Madoda bengicela ukubuza baba niyamazi last number. Mfethu last number ufunwa ngubani mfethu? Kubalulekanga ukuthi last number ufunwa ngubani mfethu. Makuthi uyamazi last number songitshela kuphela. Ah mfethu thunywe uGig last number. Ah mfethu mina. Yazi ngihlale 20 hours la mfethu, ngilindile la mfethu. Yazi angizwani namasemba mfethu. Hey, yazi sorry kancane la mfethu. Yazi wena mfethu uxolo guys yabo. Wena mfethu yazi ndo nami ukuthi ndiyafika ngo mfethu suka leyo siyabo. Ukhe ngizakutshela uba khona umfethu oshayiweyo wena mfethu. Hayi engayizwa mfethu. Ya wena mfethu yimina ke wena mfethu yabo. Hayi bo kanti mfethu nguwe kanti mfethu. Hayi sure mfethu yimina. Hayi hard luck mfethu. Sure mfethu. Hayi ingakho wena mfethu yabo. Ndize ndafika late la wena mfethu yabo. Ukuthi nami ndisuke leyo wena mfethu yabo ngifika ngoku yabo. Banisesha mfethu, yase ngihlale 20 hours mfethu la isikhathi eside kabi mfethu ngilindene nawe mfethu awufiki. Sure mfethu, hayi wena mfethu hard luck wena mfethu yabo. Hard luck. Manje mfethu ayikho indawo singakwazi basihlale kuyona mfethu sikwazi ukuxoxisana sobawu-two ngoba manje mfethu amaphoyisa aphithizela la mfethu. Mina ngiyena umuntu othanda ukuhlala esitradweni isikhathi esiningi yabo. Enye into ngiyi-wanted mfethu yabo. Sure wena mfethu, hayi wena mfethu ikhona ikhosombe likhona wena mfethu esingabi nawo. Hayi besilinde mfethu zamzolinde. Sure wena mfethu. Ucinga uzolunga nje mfethu. Eh ngeke alunge, kushaya kushilisa lo mjida ayikho kwayilento. Hey bafethu. Mfethu sifika nini la siyakhona kanye? Hayi mfethu, hayi besachama wena mfethu yabo. Mfethu. Hayi le nje le. Mfethu. Hayi le nje. Ah sisifake mfethu, sisifake. Hey, wena mfethu nalo wena mfethu ikhonje lethu la mfethu sigqokela abantu wena mfethu esiyenzayo ayibona mfethu. Ilona nje. Sure. Hey, manje nami mfethu sewaphenduka amaphara manje la nkini. Yona mfethu kahle kahle uyamazi umuntu osebuye la wena mfethu. Uyasazi isibalo uzishaya wena mfethu la. Hey, yazi mamela mfethu. Into engizele la, ngizele ukuthi ungikhombise ukuthi ngubani engizoqeda ngaye la yabo. Indaba yokuqala mfethu mina nawe sazana, nje umngani wakho futhi ngaphezulu. Mjita lo. Edraya aze kuye lo mjita lo mfethu. Mfethu. Ngicela ungenzele nje into easy mfethu yabo ngishayela elibhodlela mfethu yabo. Hayi bo, lo mfethu athi ungenza usinayo nje. Hayibo. Wena mfethu ngifuna elibhodlela elokundlela la ngizomshaya kahle. Hayibo, mfethu wenzani? Kanti unjani kanti wena mfethu nje elibhodlela ngizobeka la efestileni nje na wena mfethu. Hayibo edura mfethu ingozi lo mjita lo wena mfethu. Hayibo. Ah mfethu uma ungabhelieve mfethu waphinde uphamise umunwe wakho kanje. Bheka ukuthi ngizokubhala yini mfethu. Into ngishilo wena athi akuzazi uzodlala la. Yabona mfethu ufuna undenza ingqithi futhi. Hayi kodwa mfethu sendiyibona into ebengifuna ukuyibona yabo. Mfethu ayikho indawo mfethu esakwazi ngasokhipha umncane kuyona mfethu ethi ngishonela namhlanje mfethu ungikhombisela umjita la ahlala khona wena ngidinga umjita mfethu. Hayi wena mfethu ikhona indawo wena mfethu apho singayo siyohlala khona yabona mfethu. Kodwa mfethu into emele uyazi iyi-one yabo. Owami lo mjita lo ozumshayela pha ahlala khona yabona mfethu. Hayi akhululeka mfethu mina ngidla nami mfethu ngizocuphha isikhathi wena mfethu yabo. Nami angivele ngizomshayela lapha khona ahlala khona straight. Yabo mina ngiyawazi umsebenzi wami lo ngitshelile nawe mfethu yabo. Ngiyazi ukuthi ngisebenza kanjani mina mfethu yabo. Naye lo mjita lona mfethu nami ngizocupha isikhala wena mfethu yabo. Njengoba ngishilo yabo wena ndoda umsebenzi wami yabo. Hayi okay wena mfethu. Ekuse wena duna wena mfethu uzosifaka la elokishini elibusi yabo. Uyobheka namantwana ayithu wena mfethu yabo. Mase siphuma pha thina esidrayise khona wena mfethu sokuthinta yabo. Ya wena mfethu asisifakile lokho. Ekuse eduna mfethu umjita lo wena mfethu avula ukundidubula wena mfethu. Umjita lo. Hey uyahlanya. Ukuthi inkinga enjani mfethu. Umjita lo mfethu ingozi. Mfethu, ngoba phela dubula kanti ibhodlela ungakalibeki. Hey mfethu. Yazi eduna mfethu. Sure. Awusifake la elokishini elibusi wena mfethu yabo. Udibane lamantwana ethu yabo. Thina sasibhala ezantsi ethaveni. Hayi wesithini vele wanimisa ndoda sini ngani. Hey bo ndoda ubona nazi impahla namfethu ake sisheshise into zangoku. Ndoda yabo. Qha kodwa kule ndawo bona khona umama la ngasenhla emva kwethu nabantwana yabo. Nange nomama lana futhi ashayela la yambo. Yo hayi namfethu akwabe sizuzisele kanjena namfethu izibhamu. Kunesibongo futhi ugcwele kakhulu la kule ndawo. Yeah. Silahla wami ungena endaweni ngoku hey. Namfethu na. Lord Lord. Yabona khona livala ngefestile vele. Ngoba vele silibhanga ngoku abantu besezayo bo. Bangade basibone. Hey ndoda sheshe yani. Yabona ndoda qasule kancane xa udlula abantu yabo. Ya wena mfethu. Ndoda sibopha bese sifakwe namfethu. So right yabo. No, awucheck apha bakwenzekani ndoda. Hey. Hey, hey, bayithenga abantu yani. Imali le imali. Sticks man. Nyancane. Hey. Unoduna la ndoda hey. Kanti hayi i-ankela la mfethu iyayijampisa la mfethu. Sifaka ngale ndlela, Kodwa ngikuthathele la wena mfethu. Jealousy. Ngiyenzela ishintshe ngezami. Ngisobe ushintsha ukho. Okay, good. Light. Hawu ilayithi nayo mfethu. Nayi le shintshi ke mfethu oyifunayo. Abantu mfethu mfethu. Mokanyakaza nje awufani kulo khona. Hayi mfethu indoka mfethu funani. Ngithe nawo ushintshi ukhona bo esale manje. Sekubheka le. Shit. Sticks ndoda sheshe. Hayibo. Akuduna nje lona mfethu. Nguye kanye lona. Qhamulo ishoti kanje sithini? Mfethu ungabe khona abantu mfethu abalanisa kwakhe. Sebachitha. Ya wena mfethu nje. Sithe poison. Hayi wena mfethu khuleka mfethu lapho usangifuna wena. Sevensenzele. Hayi lo sothini. Yathi kwenzekani? Ufake lo mjidi umkhubumbi. Yena mfethu kuqaleka nje kuphela wena mfethu. Beke phela sihlale phansi mfethu. Besilindele naso singabe uzofika nini? Besilindele naso singabe uzofika nini? Hayi wena mfethu. Wena namhlanje kuwe lo la. Sokubulala namhlanje lamanqamu namhlanje. Dala usigijimisa kabi namhlanje nguwe namhlanje. Yabona mfana wami. Le nto uyenzayo ngeke uzophumelela. I-chance yakho le. Ubuye ke namhlanje ukundibulala mfana wami. Ewubuphini undibulale kwedini. And akukho la uzoya khona mfana wami. Thini? Andifunde nto niyenzayo. Hey! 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 Sikuthole namhlanje. Kusek man! Kusek! Sathi lamanqamu namhlanje sikubamba. Usebenzisa kabi la Hey, lokushini. wena undibulala subunsika wena. Sabi la lokushini. Kusek man. Awundibulaleni. Wena kunsika undibulaleni. Yabona kodini? Ndaphuma la kodini namhlanje. Kulale namhlanje kodini. Uyofa fi. Uyava? Uyava kodini? Yaduna kodini. Yaduna. Fuck. Ngeke uphumelele kodini lento yenzayo. Uyava? Ngeke uphumelele kodini. Fuck man, shit! Shit! Jebula shayisana. Duna! Duna! No, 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 no! Ah! Ah! Yebo. Awusho ke ungubani wena? Hayi bhuti mina ngowamjitozo egwadlama phaa. Ungena. Hlale ngapha. Ya. Uyaphila mfana? Hayi kufani futhi mani ungcono. Ongathi ndiyayikhumbula nje khehle into yakho yokugwazwa ngamaphara. Ungulo kwancane le lakwadiya kuthiwa yagwazwa ngamaphara ndifike ndibaswa ngunathi la. Ya futhi mani ngoba kanye baphezulu. Hayi bo, uthini nango? Imake sowabanjani ngoku phaya kulaa ndawo ogwazwe kuyo? So right. Hayi akusafani kuqala kungcono ngoku. All right. Yazi khona mani khona efuna ukutshela yona. Yabo amaphara wala ey'nsukwini befuna ukubetheketha nje ngawe lana. Ethi efuna ukugudluza. Afuna ungigodloza? Eh. Nangu mfana omncane uzondenzela ikhomedi, angibasela ikhomedi emini. Yabo serious hot man. Amaphanda awalandela kwizinsuku lezi. Efinda mbona lo muntu lo uthini ukuthi abulale. Futhi ulihazo hot man uyekisa. Ha? Uyekisa hot man. Imake ke. Uyandazi ukuthi ndingubani mina. Hayi ndiyakwazi hot man ungijilise. Mntasonda kukhohlwa. Alright. Kuhleke mfana wami ngoba angikhumbuli ubungasuka la usuka khona uzoxoxela ushilisi. Yabo. Ah hot man azondixoxela. Alright. Bebe bangaka abantu. Ah hot man abantu bebathathu. Ah. Ungulo ungiduna nolasinamba. Nombhemi lona uthi azokubulala. Alright. Ubalandele wabalandela baphelelaphi ke? Akakhona mani balandele kodwa bahlukana omnye wenye indawo omnye wenye indawo. Kubani uthini ngo? Ahlukene kanjani? Uduna uhambe yedwa. Ah. Last number uhamba nalombhemi lona. Ah. Bawungena kwelinye ijoint la kuthiwa kuse-19. 19 intoni yona leyo? Hayi khona mani ijoint nje la phesheya. Oh, eli la phesheya umfula. Yeah. Okay. Enza kanjena ngikhethe ne. So ngincede kakhulu eningicela yona. Ah. Ngicela uze uphume unibhekele le nkwenkwe kuthiwa nguduni ukuthi ishonephi yona yabo. Wenze sure uba uyayithola ukuthi iphi. Le eyo last number izobhekana nami yona le into. Okay, khona manje kuva. Okay, hayi. Asilungeni ukhuphe ke. Yaqala nyana yami. Xa kwenzeka umthole uduna mfana yabo. Ungasabuyela lana yabo. Le ndawo seyizoba ingozi le. Bangeza nanini abantu la but ke bayekele kum zobasolva. So xa ubathola udibene nami ekhoneni yabo. Hayi ndiyabona. Ngabe lana kulapha kuse-19 la? Ewe, kuse-19 la. Khona lo mfana lo uncedile wafika. Khona lo mfana ekuthiwa ngu-last number ohamba nomnye umfana ogqoke ijakhethi ebrown. Umane ekhipha isibhamu, emane ekhomba abantu. Khona abantu ababhuzanga. Bakhona. Hayibo ndini lapho mfethu. Mfethu bafile apha. Ungaboni ukuthi bayafanana nabantu. Mfethu bengakhona ukuthi hayi bafile futhi Khathele abantu. ukuhlala lana mina, ngizohamba mina. Kulezi sifo, ngikhathele ukuphila la. Umuntu uyabona iniyarazi ubukela abantu. Wangena endlini, wafika lana usanodubula abantu. Mfethu, hey, nayi ngiphatha kabi lo mfethu yabo ngoku funa siphinde endaweni ethi nyani mfethu yabo. Yobi nyani. Ngobani laba? Ngobani laba? Babalele ukubaleka baphikile. Engathi u-six owa. Eh mfethu, hayibo nguye nyani. Abe mjida lo mfethu abathola amajida la ezantsi. Hey, ngobani laba hamba nabo? Hey, hey ngubani lo mfethu? Lo wathi qwipa? Eh, uma yedwa mfethu. Funani? Emajida nifuna vele la zethu la. Ayibona ndidube kwapho la yazi afuna le phezulu. Hayi, funa ngibavele. Akwanosho wenzeni le phezulu. Wey, hayi kanti yona. Sibafethu ngeke le ndaba. Esibhome sikhala sikhalaphi la phezulu. Yenyani bathu. Mfethu, mdala umjida ufase edubula bamfethu. Ufika ngena phakathi wathatha lesi uzofika phakathi washesha inhliziyo phaya nantozana. Labantu. Sana ukuthi into yavale, into yavalile. Ubuzile itshiza ukuthi ikhalaphi la phezulu. Mfethu nje izikhala pha 19. Wenzekeni? Mfethu sesahleli pha kwafika irazi mfethu yavala ngena endlini mfethu. Qhumisa isibhamu sabaleka ke thina. Mfethu yona ukuthi singayenza mfethu. Kanti ayikhathi nokunjena mfethu. Bobako abashayiwe mfethu. Mfethu yabo ngumjida ogqoke ijezi brown yamasosha mfethu. Kodwa nomnyadi hamba naye uba uyaziwa pha endaweni. Uthiwa ngilast number na mfethu. Madoda. Ngabe inyama kuphela nisho lo mjida. Ngizasho yini mfethu yakha isibhamu ndani. Ngabavula. Ngicabana isivhu mfethu ukubona ukuthi siyahamba ke sikwazi ukuphanda la kubulawa abantu thina. Anisifake madoda thina sala phezulu. Yaba mfethu ngikhathi nihlika la khona made nilandele. Eh hayi ngoba ngumuntu nje obezambelo hey hayi aniyema. Okay. Sticks. Yashiya. Ah sengiqhayela nje benze nani la. Ah selokugenqa nina. Wahlala la bonke singathi Bona singathi simiyekile simiyekile. Ngene kanjalo. Bathi banyana silandelayo. Yalo nto ayikwazayo ngaba. Eh asithina mavesithini bese sazi emva kwako sayiqhosha qhaphela ya. Qhaphela sithini. Lona lo solo izomlandela nje. Mfethu sibamba uyibheka le nto hayi mfethu hayi. Eh sokuyibheka. Azibona masibethela mfethu. Yes. Razo, xolo Razo, xolo Razo, ngicela xolo, ngicela xolo, ngicela xolo. Nyathela nje. Hey, ima kwathini, ima. Oh, shit. Ayanyakaza nje kodwa ngikuchitha uqoqo namhlanje. Ima, ima kwathini, ima man. Shit. Hey, hey. Fuck. Hey kwathini, hey, hey. Hey, Wasaya, lokho. Hey kwathini. Ima. Hey, kwathini, zap nombe, zap. Ngixolisa Ntuku. Zap kwathini nombe, zap. Nangu. Shit. Shit. Sukuma man. Sukuma, shit. Shit. Eh, niyeba nina. Phuma. Uza, phuma. Shit, yeah, yeah. Le, out. Yeah. Shit. Akho ndaba ekhona la. Thatha, thatha, sheshe lapha. Hey wena, use. Dula. Sheshe. Hamba lo shit. Up. Hey, hey. Hey, usek wena, usek. Shit. Yaphusha ngoku. Manje ngicela zabantu la. Hey, hey, hey. Come on. Hlala, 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 hlala. Tholile. Sure. Sikhona bapha nje. Ulethe belingekho. Uthe ofaye ke ngizokuthinta ne. Badibana nayo khona nje ne. Ndoda ezanganyana, ngilisa ngentambo nje. Nami yandidla nje ndoda, mina ngizobaleka mina lana, hayibo. Okay. Ishubile namhlanje ne. Wena ungowaphi? Wena ungowaphi? Wena ungowaphi? Hey, ngiqala ngawe wena. Qale lo. Mina ngikwala phezulu la ephindisa. Ngoba uthi ngiyakwazi wena ungowalana wena kwethini. Wena ungowaphi wena? Mina ngihlala safe mina malume. Into encumisayo kwethini? Ungowaphi wena? Ungowaphi wena? Le phezulu. Hey, angiqalanga ngawe wena nangu into ndiphela kuqala. Hey, thula wena ndiyakwazi wena kwethini ngwala ebhiniza wena. Uyeba kwethini? Hayi. Wena ungowaphi wena? Uzomphendula kwethini? Ngwala safe mina. Ngwala safe. Eh, malume. Usuka le safe ukuthi uzonza amasimba la ebhiniza. Awuxolo malume. Usani? Wena ungowaphi wena? Malume hlala la phezulu ngezikhupha. Ngosiya le mzambo. Asemzamba. Usuka le kwethini uzonyala kwethini. Njengoba kuthiwa nimani la lapha mokwethini. Ngeyiphi indawo kuthiwa nisabonakala emakoweni nina kuthiwa nihlala ehlathini, nihlala lapha. Ihlala lapha kwethini buza kuwe. Buza kuwe kwethini. Ha? Malume hlala phezulu malume la phezulu. Mokwethini. Yasukuyo kuyahanjwa ngoneni khomisa la nihlala khona niyeva? Sukuma. Sukuma. Hey. Angisazungidonsa makodini ngoku. Ngiyazihambela. Ngene, ngene, ngene. Khokhela, khokhela. Hamba kodini, hamba kodini. Anasikhathi ma. Washa, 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 washa. Khathele nini makodini? Usani? Hamba, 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 hamba. Ingubaleke. Ngibona namhlanje banobani. Ahlalwe la. Hey, buya wena. Hlala la. Hlala la. Phansi, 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 phansi. Nitsheleni ke bafana bami. Ngoba nithi iyona ndawo enihlala kuyo le. Iphi indawo yokulala la? Silala khona. Nilala kule ndlu? Eh, akwedini, ezizilwane ma. Indoda, hayibo, uyabaleka mna mfethu mina. Ngeke lo ndoda uthi uyabulala. Yokudubula ndoda mfethu. Ayinandaba. Uzothini usifa ndoda? Ngincamela ukufa. Ngoba nibendlu kanje lesintambo kanje. Hayibo ndoda. Uyazi ndoda. Hey nina, hey! Nimekeleni! Yes! Ah, yebo sihima. Hey wena shit. Swai! Yeah! Makanjalo kwathi shit. Okofa. Phuse. Yo! Aba ungabaleka mna wena. Yo! Kancane. Lo wenza ngawo umzekelo pha uzobona. Yo! Phelile ngawo namhlanje. Yo! Hamba dlala. Oh shit. Wenza ngawo umzekelo namhlanje shit. Yo ndiyaxolisa. Okofa. Ndiyaxolisa. Yo ndiyaxolisa. Ndiyaxolisa. Dlala. Hey, hey, hlala phansi, hlala phansi wena. Jose, come on, come on. Hey, Mathumba. Kunjani? Uyaphila. Hey makhe umuntu unqabile man. Kunjani wena? Ah, ndiphilile mani. Oh, ukhona makhe? Ndikhona ndilapha egcekeni Mathumba. Uphi kanti wena? Hey makhe, ndikhona makhe. Yo, usabuya emsebenzini? Ndiphume emsebenzini makhe. Ilanga seliphezulu kanje kushisa kunje. Ngeze saphuma sangena i-meeting makhe, ubona ndiphuma ngesikhathi sokuphumula ilanga. Kakade makhe, lo mfana seze watholakala. Ngike ndeva kuthiwa kudutshulwa abantu 19. Yena usode wamthola. Ayikatholakali kwayona le nkwenkwe. Ewe. Kanti ke ngoku Mathumbo, naba bantu badutshulwa phaya e-19. Andikeva ngoba bobani. Makhe, kakade njengoba uthena lo mfana wamsa phaa kudadewenu, ubumgqibele khona khonapho, buseyokwaya kudadewenu wayova uba umgqibele nini? Bendike ndanyuka apha ezintsukwini. Ewe makhe. Aya kudadewethu phaa eZikhuba. Ewe. Mandifika phaa udadewethu uthi le nkwenkwe Eli langa kanye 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 endandiyifikisa ngalo ayizange ilale phaya. Yho. Kanti ke ngoku andazi naba bantu badutshulwe phaa i-19 ngoba nayo ayibonakali. Eyi, yona nto esandiphethe kabuhlungu eyo Mathumbu, isandiphethe kabuhlungu kakhulu eyo nto. Kodwa xa ndigqiba kwenza le nto ndiyenzayo apha, ndizoya ndiyova phaa uba kwaba bantu badutshulwe phaa i-19 uba akukho mntu owaziwayo naphaya. Emakhe, uyayikhumbula into ondibalisela yona? Uthi utshilisa udlule khona apho kuyo. Mathumbu, ngeke sikwazi ukumkhupha naye ushilisi. Uyayibona loo nto icacile. Ngoba phela uyakhumbula Mathumbu uba wayeke wayisho le nto yala makhwenkwe. Hayi, nakanjani. Ewe, wayeyithethile nalaa kwekwe eyatholwa isayithola ifile phaya. Kwakunguye athi la makhwenkwe exutha iinto zabantu phaa ebaleka nazo, kanti ngoku ayozithela uyamazi kowam mntu bakacutsho wawaleqa la makhwenkwe thatha ngembungulu. Iyavakala leyo nto uba Mina na Mathumbu. Eyi, naye isazo sangathi kade silula kakhulu. Uyamazi nje. Kodwa ke la makhwenkwe ayahlupha. Ewe. Ayahlupha la makhwenkwe. Ewe, kunjalo Mathumbu. Kodwa singathini ukuthi ilifa Abantwana bayahlupha Mathumbu, kona kona ke ngoku. Eyi, naye kodwa lo mbhemi, eyi, udasheshe kakhulu. Hayi, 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 hayi. Uyashesha. Makhi, hey, awundiye ndilale Makhi. Umuntu ukhathele uvela ngakhona. Mathumbu, hayi. Awulale mntakwethu. Awulale. Ndoke ndike ndiwelele phaa ngaphesheya, khawulale. Hayi, ungubani mntam? Ndikwala ngaphesheya 19 tata, bendithunywe ngumama kuwo. Ima kanje mntam, ndiyabuya. Hey mntama, uhlale phaa phantsi. Ndaba nam ufike sendiphuma, bendithi ndiyaphaa kowenu. Kunjani ke ntombi? Hayi, ndiyaphila tata, ndiphilile. Ndiyaphila ntombi. Ukuthumeni kumamakho? Ebethi ena umama ndizomxolisela uvile ukuthi bekaduke wafika phaa ekhaya. Ingxaki usahambi leya nto yasekhoti njengoba kudutyuliwe lwabantu. Oh, uyamazi umshanam? Uduna tata? Ewe. Ewe, ndiyamazi. Bengekho yena kulaa nto kwaba abantu bafileyo phaa? A-ana, bekade engekho. Eyena mntu kade khona phaya ngulo mfana ekuthiwa ngulast number odayisa ama-drugs. Ebezihambela nomnye umfana ke endingamaziyo, lo bemane ekhipha isibhamu. Hayibo, ulast number wasinda na ngowe kade edutyuliwe ngulo mfana lo kuthiwa ngushilisi? Hayi, andazi into ke mna tata. Hayibo. Oh, hayi mntana, ndiyabonga ngoba wena bokade uthunyiwe. Hayi, mandibukhuphe mntana. Usale kahle ke tata. Hey, hayi mntamso, ndibongela ke kumamakho. Hayi, undincede kakhulu. Okay. Hey unathi. Hey wavula fika sendiphumile endlini. Ya ndiphinde isibani phela kumele ndiphinde isibani. Ya befama ndihambe izolo kwamna bese bendifonela. Nceda manicela i-oledi malingaphatheki kakubi nami ndihambe sendileqa yabo. Sure. Yabo ayandiselana ngoku okanye esikoleni. Ayanda, bephuma isikolo ubuyele ekhaya ndiyathemba ukuthi usifundile isifundo. Ngizokwenza kanjalo. Sesofike ayazi. Ngena ngale nje na. Sebo, yephi i-ankela lakho namfethu? Hayi sela egadini mfethu. Okay, namfethu usheshe ixesha lihambile namfethu. Ekuseni sikhiphana le nto kule enyaweni namfethu. Hayi mfethu seyigreen ngo. Hayi right ayisuki yabo. Oh, Seyizobhola nje phela. hey, ngeke mfethu. Ayibo mfema banishiya kanti. Hayibo khona isikolo siyangena. Eh, ayibo, bobani aba? Boduna ba. Xish, hayi. Undilinda apha ke. Eh, hayi ngiyeke nina. Mfethu. Esona mfethu. Yazi lona mfethu Fana nawo mfethu. Lona mfethu umntu ndiyamazi abahlali bafake iphi. Mhlawumbe ngithenge zona. Mhlawumbe mfethu sokuthanda wami. Yeah. Yena mfethu yazi lona mfethu. Yazi basongile mfethu abantu basafunda endaweni mfethu. Kodwa phela mfethu sicela isiqiniseko ukuthi umntwana wakho abakutshele wena mfethu. Siyasola nje senziwe phaa ngokwakho kwakhe mfethu. Okay, so ngizonixolisela. Yiko mfethu into athanda ukuyidla pha esikolweni. Yo, thanda ama-fried negwinye. Yo. Sho kanje. Ngizomthengela nami nindithengele. Yo mfethu sokuzama khululeke. Nangisiza naye. Wena umeleni apha asambe. Hayi mfethu uma khona into abayithethayo serious. Bathethane aba bagwaza ukunda khona engingayithetha nabo mna. Aba bagwaza ukundi. Hayi mfethu bashintshile bayaxolisa. Mfethu saxolisa lento sayenzayo yabo mfethu. Sixolile. Kade ngayithi. Ngikuthengele igwinye namafridi. Serious? Serious mfethu. Oh hayi okay ke deal is a deal. Deal. Amadoda sihambeni sibeletha sesikolweni. Ngelantshi yokuqala ndiyawafuna. Ngelantshi yokuqala ndiyawafuna ama-fried. The love that I have for you, the smile that I have, that is you. Yes, it's true. It's the joy that I have for you, smile that I've got is you. I never loved like this. I never had hope like this. No, no, yeah. No, no, yeah. I'm in love with you. Your time.